Uchila kuwele. Ayibelezwe ngisho zakwethu. Hayi bengeke. Ayibezwe ngisho. Ngiyasho ukuthi kuyale ngoma yayiso. Yeah, futhi kumnandi kakhulu emsakazweni 52 minutes after 4 kuLesihlanu okanye kuLefriday. Kumnandi kakhulu kubantu bonke bakithi so12 kulolu suku namhlanje enyangeni kaJune bakithi ku2026. Abantu bethu mhlawumbe lengoma esidlalayo umculi ongekho la. Kanti sinayo lana. Sinayo lapha kahle umculo lona odlala lengoma. Ula nje kithi hayi mhlawumbe umculo oseThekwini noma useGoli. Sinayo lapha mfethu DJ Sonetic emsakazweni wethu ohamba phambili iKhora FM. Mhlawumbe ke ngokukhulu kithoba noma ke ngokukhulu ke ukuzehlisa mfethu awubingelele nje bonke abalaleli abakulalele njengamanje kuNikhel FM. Qale kubingelele mina sanibona lonke abalaleli fans wonke umuntu onale nje manje. Ngicela ukubingelela kini ngicela kini support guys ngicela nalele futhi kakhulu umsakazo uphele intambo lapha no area le red phose emnyango lapha. Mfana ukujabula thina mhlawumbe ke ngokutshela abalaleli nje kwethu ubani uSonetic usukaphi wenza lophuhlobo lomculo. Mina asahle igama uSamthanda Mthulani isibongo ongakakhanyile ngihlala khona lapha ePoland Fort eSikhawini eZanza. Lento ngosithi ngimele lapha umculo DJ Sonetic. Ngiyezwakala ukuthi cha ikhona italent la. Mhlawumbe ungasichazela kabanzi uSiyamthandi kodwa ufuna simbize ngoSonetic. Lungile. DJ Sonetic mhlawumbe ungasichazela ngane kwethu ukuthi ke njengoba zwile ukuthi kune EP yakho entsha ungasichazela kabanzi ngayo sichazela nanokuthi ke mhlawumbe iphume nini nanokuthi yini egqugquzele ukuthi namhlanje uzothi cha ake ngikhiphe EP kanje. Khana kuningi kakhulu. Ngikhiphe EP newborn EP ngikhiphe umhla 6 June. Ngikhiphe nje ngoba nami ufuna ukhiphe lo nje leyo ubona lethe. Njalo nje impela umuntu osinyanyile ukhipha amandla amaningi nami ngizokujala impela. Ngikhiphe nje newborn EP lapha no-EP yami yokuqala ngikhiphayo evama single out 2. No kuyezwakala mhlawumbe yini ekwenza ukuthi mhlawumbe emva kwamasingile awu2 ungakhiphi isingile lesithathu kodwa uthi cha lokho ngifuna ukukhipha EP. Nabantu abanjalo impela kade wasifisa ingoma ezikanjena kade impela beyifuna ngathi thansi benze iqiniso ngoba ama friends ami bangilandela ngase ngivela ngidedela kasho. Mhlawumbe kulomsebenzi EP wobani osebenze napho? Umsebenzi EP loqala ngisenze no DJ Data lapha ngihlala ngasekhaya. Kuyena kuphela ke bese kuthi hayi cha no kuyezwakala ngane kwethu. Mhlawumbe ke siqhubekela phambili ukuthi lento yomculo iqalaphi futhi iqale kanjani nanokuthi ke usitshele kabanzi ngebackground ka Sonetic ukuthi inkathi iqala lento yayiqale kanjani nanokuthi ke futhi nakho useyaqala umculo ekhaya bamkela kanjani. Iyento umculo ngosama usuke ngisho kanjani ngaqala esikoleni umculo Madesk impela ehlezi efa nje impela aqonda ngokuthi impela awusho daku nje manje ngiyabaya impela hayi cha sasaba nje ngebreak impela so nje sibuye yapho ezikhali impela ngipostile lapha esikoleni uSonetic angiqala ngedwa ngiqala noFethu osalo malume lapha cousin uSipho sethu umdlala ngisho ukuthi ke impilo yakhe ke ayibanga yini lento omdleka sheshe wahamba emhlabeni ngase ngisala ke senikhuleka kanje nawe Base ngizenzela ukuba nje la sengithi ngabafethu ke osakhe emshiqunde siyasenza kanye nawo. Sizwa kahle DJ Sonetic mfethu siyakuzwa ukuthi cha lento yenza lana ungazi uthuke nami senjikile ukuthi lo mculo ngempela yakhe ngomsifana yabantu baseThekwini kanti ke no Sonic uyasho ukuthi phela kade weqala ukuyigqilaza amakubani. No sibonge kakhulu ngane kwethu. Ungaphinde bingelele nawe. Ucula online. Alright, ngithanda ukubingelela ukuphi nokuphila phela khona umsazo iKhora FM bingelele umbanjwa ngomagumeni. Ngani yakwethu. Lapha na nje siyabonga ukusinika indlebe lapha na lokukhuluma uSakhi M. Mina ke ngumculi ngibe umusic producer. So nami nje ngikhona yonke indawo. Hawu yonke indawo. Bonga thina Sonetic. Imapha ama-artist asezakhele ke igama okanye ama-artist nje asephambili obukela kuona. Nofisa ukuthi nangelinye ilanga ukwazi ukuthi ke usebenzisana nabo futhi.
maningi kakhulu mangibanje impela hayi ngasikusini kodwa-ke angithi njengoba manje uKabza the Small laphana uKabza wenza umculo engiwuthanda kakhulu njengoba nami ngenza wonke ama-gems naye kanjalo nje ngenza wonke ama-gems akhona ngendlela asebenza ngayo inhlonipho nothandwa abantu kanami ngiyafisa ukufika level yakhe. Nokuyezwakala kakhulu ngane kwethu ngizwile usathi yababala osiqumbe lapha bathi asifuni ukusala bathi hayi sikhona nathi sikhona la ngihamba nosiqumbe nosakhe la basiya la bathi uthebe yababala nje bathi sikhona nathi sikhona la mhlawumbe nje ngaphambi kokuthi sibanike nabethuba bengilibingelela ukhona yini umsebenzi esingawulindela ku DJ Sonatic? Umsebenzi ngabe impulse ngempela ngoJune ngoJuly lokhipha single enosiqumbe noSnefa wakhile bakhulumile sahlayo ngikhipha nje ngoJuly zokuthi ngaluphi usuku bazokwazi ke bayazi banithola kanjani bese ukuthi ngoAugust mhla 18 ngiyazalwa ibirthday yami ngicabanga ukuthi le EP yesibili futhi ngabe ingoma bana mfowethu manje awufocus nje impela nje ngicabanga impela ukukhipha amanje lawo kade ngasekwafumbe ethi namhlanje ngifuna ukukhipha nje lo nyaka ngikhiphe nje mfethu nje ukuthi ngikhona iphenje ligcwele hawu amabhika amaningi abhika amaningi Alikho manzi phela hawu ngicela ngibuze nje manje lento yomculo mfethu ukuthi uzucabanga ingoma ifika kanjani kuwe isimo esithile noma ayi uma kwangena nje studio iyasho lento kuwe? ayi mina ke njengoba ngisebenza mina create ama beats usiqumbe nosakhe noSnefa nabanye enza lapho bacabanga manje mina ngathini uma ngicreate beat like kumele social from ama emotions ngaleso sikhathi ya uma kumele ujule nje besho ukuthi mina ngicabanga into elapha le igqoka amanje ukugqoka kancane eshaya lapho ngisathi la ayo Sonatic abayazi lethe ekuthiwa umgogo fika kanjani ngokugqokile bese ya experience hayi cha nonphila kamnandi nasibonga kakhulu ngana kwethu sibonga futhi ukuthi ube khona endlini zomsakazo mhlawumbe nje ngaphambi kokuthi sikunikeze ithuba lokuthi utshele umlaleli ukuthi utholakala kuphi kanjani mhlawumbe ungaphinde ke futhi uyibongele kubalaleli esebeke bakunikeza nje ugqozi lokuthi uqhubekele phambili. Ngikuwa wonke umuntu kusama ne-support ngaphandle ukuthi wahlahle ngabe sengalela mhlawumbe uba nikho kodwa ngisingikhona ngisupporta ngiyabonga kakhulu abafethu DJ nabo JSK DJ Data no Dapa abangifaka ama-event abo ngibonga kakhulu bafethu konke nje umuntu engisebenza naye. No sibonge kakhulu mhlawumbe ngengane kwethu utholakala kuphi umuntu mayefuna uDJ Sonatic umthola kanjani mhlawumbe ama-digital platforms nasey'nkundleni zokuxhumana? Sonatic nje WhatsApp 064 068 0845 siphinde sisho 064 068 0845 bese uthi kuzo zonke indawo branch uDJ Sonatic uzovela isithombe kube mina or kube ilogo ebhaliwe nje DJ Sonatic yes kuyavela bese ku Facebook Barotana Thingwane no Barotana Family kuzovela uvela mina. No kuyezwakala kakhulu ngane kwethu sibonge kakhulu nje ukuthi ube khona endlini zomsakazo inamba ka WhatsApp yama booking